Ngibingelele kubingelela yona ingqungqulo yashaya amaphiko emphelandaba maqede zayilandela ezinye ingqungqulo ngiphansi kwelaseMpangeni bathi umabizwa ngekhwela embangweni esabele khona ephansi la embangweni ebizwa ngekhwela emphelandaba enkabeni yeTheku bakwethu kwimpunga yesintu ngishawa isikhathi nje lapha nalapha umkhulu Khozi uyafundisa uthisha uyelapha unamabhizinisi amanye awazamayo ngithi ake ngikukhulume lokhu ngoba ngizokhuluma ngokuthi hayi ithathe lento engenabungozi ucebe umcebo waphakade kodwa ngizokhuluma ngokuthi kunabantu othola ukuthi unebhizinisi waqala umashonisa wadayisa esitolo wantshontshelwa wadayisa etavern watrader wazama iUber kwaphela uyazi ukuthi kunabantu abashawa ukuthi ibhizinisi liyabikwa emsamo ibhizinisi noma ungalibikanga emsamo ziningi indlela ongenza ngazo ukuthi ubike ibhizinisi uyayithi nje kwesinye isikhathi usaqala usuthi sengibeka imali yokuqala ibhizinisi uhambe uyobika emsamo ethi omunye mkhulu ngingabika ngani ngifuna ukubeka imali ke ibhizinisi okanye isikhona imali yebhizinisi sengifuna ukuqala manje ngiyabona ukuthi hayi cha nami ngiyafuna ukudayisa oTupperware ngiyafuna ukudayisa ama-perfume ngiyafuna nami ukubolekisa ngikhokhelwe ngiyafuna nami ukuhlanganisa amaphepha amathenda okanye njengamanje ngiqalile ngisho ngathiwa uqale 10 years ago kuhamba kahle noma kuyaciciyeleka kuyafifiyela ngingabika ngani mkhulu ibhizinisi lami ukuze likhanye libe lihle ngingahlaba yini engani phela emsamo wakini mangithi kuyahlatshwa akunankinga ukhona lapha ekhaya uyahamba ufike usho ukuthi cha namhlanje ngiyacela ke khala abakwazi ukwenza imisebenzi ngiyacela ulibike nje ibhizinisi lakho ulihlabele ulikhanyisela amakhandlela lishiselwe impepho noma ngathiwa manje thina abantu ulinda ukuthi hayi ngoba ngisavula itafula nje angizukwazi ukuyokwenza uthemsamo ngifuna ukuyobika uma sengihlanganisile kwavuleka nesitolo cha bobo gogo nomkhulu akusebenzi kanjalo abantu ngeke ngibayale ngithi mina noma yipi into uma kungithe ekhaya nje niyazenza kakhulukazi izinto zasemsamo kuhle kuyisibusiso ukuthi nakho ke manje usufuna ukwenza ibhizinisi udiliziwe umsebenzini ufuna ukwenza ibhizinisi hamba phela uye emsamo uyobika ngalokhu ake ngithi ungenza ungahlaba imbuzi ungahlaba ungenza izinkukhu mawuthi wenza ini na izinkukhu usazokubonga futhi ukuthi cha ngiyabona ukuthi niyakhanyisa ebhizinisini kuhamba kahle iyona ndlela leyo kodwa uma kungukuthi emsamo uyayithi uma niyokwenza izinto ubone ukuthi kuvulelekile konke kuhamba kahle ubone ukuthi cha ekhaya azikho ingqohana emsamo uyawuthi uma yokwenza phandle othi vele ekhaya nenithi uma nenza into sekukhona umunye oqhamuka nomunye umbono wakhe ngisho entweni yomunye yabo uye ibhizinisi elakhe ibhizinisi umunzi ibhizinisi kusuke kuwelakho uyabo nakho ke esontweni mkhulu ngingayani esontweni ngiyocela mhlambe ngiyonikelela ibhizinisi lami mabili amasonto engingakhuluma ngawo engiwaziyo ukuthi ungakwenza lokho kuyobika ibhizinisi lakho licelela inhlanhla iseNazaretha enkosini uShembu uNyazi lwezulu ungahamba ufike lapha ulinikelele ulicelele ibhizinisi lakho uma kwenzeka ube nenhlanhla uzosithola futhi siyalo lapha embengeni mawusunikela ukuthi hamba wenze lokhu nalokhu nalokho emsamo kokunye bazokutshela khona lokhu engikutshela khona bethi hamba ufike ucele ethongweni mhlambe ngesilwane esithile noma ngembuzi noma ngeenkukhu ikuya ngokuthi mhlambe noma ubuzile yini yokuqala leyo ndlela mhlambe ungaya ethempelini ungaya emhlanganweni okwesibili ngendlela yaseNazaretha ungaya lapha kwaMashu ekhaya lemphefumulo ufike ke mhlawumbe uma unayo indlela yokubuza ukuthi manje
ungasho ukuthi kwasho mina ukuthi kubikwa amabhizinisi lapha ekhaya lemphefumulo. Lapha ekhaya lomphefumulo kwenziwa kakhulu izinto zomsamo. Yabo, ungafika lapha ekhaya lemphefumulo mhlambe ubuze ukuthi ungenza kanjani mhlawumbe uma ufisa nje ukubuza ngebhizinisi lakho. Kodwa lapha kudilwa kakhulu ngezinto ngemisebenzi yasemsamo, ngoba ngicina ngithola nje ukufaka abantu abadala ekhaya ngokwendlela ukuthi usuhambelwa ekhaya lemphefumulo, ngicina ethiwa ziwu5 imbuzo kumele umnikelo wakho okumele uyihambise khona. Kodwa lokho angithandisisi ukukhuluma ngoba angiyena umlindi wakhona, kodwa ngike ngibone nami abantu abanye engibasizayo ngithi hayi awuye nalapha ufike wenze kanje uthenga impuphu wenze lokhu nje okwenziwa lapha usebenze uthola isibusiso, kuyasetshenzwa lapha kuhlale kusetshenzwa, unikele ucele esidalweni sakho ngoba lapha namanono ayahlambululeka ayagezeka nedalwa ziyagezeka uma ngabe ukuthi uhambile wasebenza nje hambe nje ungabuzile ukuthi ufike nje usebenze uyisebenzele nje. Uma sewuthatha ukukhuleka na ukhuleka usho ukuthi hayi nami ngicela inhlanhla businessini lami, uzobona ungizozwa ngawe. Elinye ibandla engakhuluma ngalo kakhulu iZayoni. eZayoni isikhathi esiningi mayikhonza kakhulu angazi ihlukene kangaki, kodwa khona lezi Zayoni oyithola ikhanyise mhlawumbe uma kuyinkonzo zikhanyisa amakhandlela. Thola indlela yokuthi lapha kulezo Zayoni lezo uyakwazi ukufika kulelo bandla ukhanyisa amakhandlela ucelela ibhizinisi lakho. Uzobona futhi uzosizwa futhi siyalo iseluleko esithi hamba futhi na uyokwenzana na uye ekhaya ufike wenze 1 2 3 emsamo. Uyabona nakho kusuza kubantu abanjengathi abangakhuleki ngobuNazaretha, abangakhuleki ngobuyoni, abangakhulumi ngezithunywa, kodwa uzokhuluma ngebhizinisi lakho. Thina ke sesikulekelela ngezihlahla zokugeza ke thina ke abantu abakanjengathi. Ingakho nje lapha ku TikTok ningifollow kakhulu umkhulu Khoza the herbalist. Senginenye account ngale ku TikTok umkhulu Khoza the herbalist. Thina ke sesikulekelela ke ngamakhambi. Amakhambi ke kunamakhambi okubika ibhizinisi ukuthi njengamanje ngiyoliqala ibhizinisi, ngiyoliqala nginala uma ngiyangilisebenze kanjalo ibhizinisi. Kunamakhambi ebhizinisi othola ukuthi liyasetshenzwa kodwa liyiphambili nemali yokulisebenza ayikho ayihlanga noma kulakhona lawo makhambi lawo amakhambi ihlahla njalo bese kuba namakhambi ukuthi imali iyaqhamuka ebhizinisini ishabalale khona lawo makhambi lawo. Bese kuba namakhambi ihlahla nani ezinye lapha esithi khona ke sesidila nawe thina mina isikhathi esiningi ngidila nawe ngokwemithi ngokuphakamisa lokho okwenza usuze kuba sewufike kubantu abanjengathi. Bakhona futhi abantu abanye abasebenza njengami. Uyazi uma ungasuhamba nje uye enye insizwa ekingishuthi interview umfokambanjwa akulula ekuyalela imithi, kodwa okunye nokunye mhlawumbe okunye ngakuyalela kodwa uzokuyalela ethi hamba emsamo ufike wenze 1 2 3 emsamo khulume kanje uhlaba isilwane ungasithola futhi nakuye leseluleke ebese ngikhulumile ngaso. Thina sesikwazi mhlawumbe ukusaveya ukupopola u1 no2 no3 no4 no5. Akulula ke umuntu mebuza umbuzo la ngiphendule kodwa umuntu ngoba ngiyibhalele cellphone number ngiyibhalele ukuthi ngithinte eceleni cha Nkosi yami angiphakamisi ngumntwana mina ngiyophakamiswa uwe ngokuthi sengiphakamise wena. Ngiyathokoza ke bogogo nomkhulu ngithola lempangeni kuphela, anginaso isigodlo eThekwini, anginaso isigodlo eGoli, anginaso isigodlo eMpumalanga, anginaso isigodlo eSwatini, anginaso isigodlo eCape Town, anginaso isigodlo kuphi. Kodwa zonke lezi ndawo ngiyayihambela ngisuke ngiyobheka amabhizinisi abantu, ngiyobheka imizi yabantu, ngiyobethela ngiyoqinisa ngoba kunamabhizinisi adinga ukuthi eqiniswe nje
izinto zawo zihambe kahle. Ade ukuthi ungene nje umelaphi wendabuko njengathi singene nje silichele sishunqise sikhanyise ikhandlela ubone umehluko ebhizinisini lakho ngesikhashana, nawe ube nemali, nawe izinto zakho zikhanye. Ngiyathokoza.